Nyono Maphiko aya phephezele njengophephela uphephula konke. Uchaba indawo yendima. Nyono endize maqede kwaphebezeka konke okubi. Somaqhuzu oqhuzule konke ukuzama ukumqhuzula eqhakazeni kwakhe. Ndlondlo wezinyoni efukamela umhlaba wonke ngenhlansi yothando. Inhlansi ehlokomalise enkundla zonke. Indaba zabantu zimbeka kabi zimqhelisa wangaqhiza qakala waqhakazisa umhlaba. Indlovu evele kwafefezela izingwe nezingonyama. Madoda yamkhothamela sikhonja khondlo vuze eThekwini kwaye kwasama nakwamhlaba uyalingana. Miyabu wezifundise ezinhle emhlabeni salingana. Izibongo zoKhozi FM sizibhalelwe nguNomvelo Mlambo. uKhozi FM luhamba phambili. Sanibonani, igama lami uNonhlanhla Ntombi zamashayini esinenhlanhla Buthelezi Rosary Limaririncious bathi Rosa Wizi. Lalelani KwaZulu Natal kwaze kwaba mnandi la sibone khona uSjava ezojabulela phela uhambo lwakhe ikakhulukazi ke njoba eseneminyaka eyishumi esendimeni yezomculo ulanda abangani bakhe bonke abathanda umculo wakhe abalandeli bakhe begcwele eDurban ICC KwaZulu Natal kodwa bekhona uNeliswa kwaMhlongo uNjomana kaMgabhe eyaduka iminyakanyaka ake sizwe ukuthi kuhambe kanjani. uKhozi FM luhamba phambili. Usjava kajamindali ifuma khasela yoke iminqolo legombele nje. Khosi FM TV igama lami nguNeliswa kwaMhlongo namhlanje siseDurban ICC ukuzobungaza amagalelo endoda edlale indima enkulu kumculo eSouth Africa ngisho yena uSjava kaJamuja ngiyazi ukuthi lo intro yaqala yashe Durban ICC kuzohlokoma iDurban ICC yonke i10 year celebration tour yakhe siseThekwini namhlanje sifikile eqathatha uKhosi FM ake singene ngaphansi sibone ukuthi ikhipha sa iStadion X unjani namhlanje? Ngiyaphila sesinjani. Ngiyaphila nami. So namhlanje umculi oyedwa ozobe eNosjava stage. Awusitshele ngiyawezwa ama preparations akhona yenzeka njengamanje yini esingayilindela kwi performance yakho noSjava? Enjoy kakhulu ukuthi ingoma siyastripha. Skip izinto so masuyilalisa ihlukile but kuyingoma efanayo but isihlukile from the original one. So that's a very nice thing that eyenziwayo kuma theater so nala yenziwa. Jabule kakhulu nje ukuthi ngibe iphathi yayo nothi ngizoseka futhi umkhulu. Alright, wena noSjava nobudlelwane obu very close. Awungitshele ngobudlelwane benu kabanzi ngabo. Umkhulu umuntu vele uthanda abantu abaphushayo. Amthandi nje umuntu orelaxayo bese ayacela ufuna ukuthi ngaba na something oyenzayo. So ukwazana kwami naye kwangilidela ukuthi ngize ngifike kwinkabzezo ngibe umunye wo producer. Njengamanje ngine Queen of Radio uMam Lady D cause uMam Lady D unjani? Hello Neli, unjani? Ngiyaphila unjani? Ngiyaphila. Okay, njengoba ukhona namhlanje uzobungaza uSjava ngikuthatha ngokuthi vele umuntu omthandayo uSjava ngithi Siyathandana. Niyathandana. Alright ke ake Zala. Nkosi yami. Ake ngikutest ukuthi amaculo akho uyawazini ngempela. Yawazi ngulo uba ibhimbi kodwa shoot. Okay, alright. Ngifuna ukuthi uqedele leculo ke. Ngihambe kwaze kwashona ilanga mama. Ngifuna nothando la ngempela. Ngicela ntsheli sitha sami. Ukuthi angihambi ngedwa. UNkulunkulu phela wasiyonke. Omunye uqamba ma ngoba yena yedwa ikhalela uma wayo osathe bafethu ngenanda yaza kukholula umuntu umthanda ngasitshela ukuthi uthando luphelile kodwa impilo kume enjani ubeke nazo-ke nginomlingiso owaziwayo uNelisiwe sibuya siswami njani? Sanibonani njani ngiyaphila Siyaphila. So uzocelebrate uzobungaza uSjava akungitshela amazwi ofuna ukuwasho kuSjava njengoba so celebrate yena namhlanje. I'm just so happy that regardless of everything that has happened ku-industry and on his career namanje usabambile. I just wish him all the best and I cannot wait. Ngicabanga ukuthi ukumtshela nje ukuthi mkhulu uma ungayeka uzobe usidisappoint sonke ngoba manje sibukela kuwena. So akwazi ukuyeka. Uma uyeka thina sokwenza njani? Ufuna ukuqhubeka thina yabo. Kanjalo. uSjava uyazi ukuthi simthandela ukuhlonipha. Simthandela uba uyena is very original. Ama feelings akhe uwaveza njobe njalo.
uthando lakhe lujulile kubalandeli nakubantu abadala. Yabona thina singoma bakhe nje uba umunye uSjava kube iloculayo. Noma esecula futhi uthando lakhe uyalikhipha. Engikusho kuyena aqhubeke kanjena angashintshi kuyamhambela kahle futhi nje is very natural. Ibambe ngakho. Nginobhuti la osuka eVaal waseThekwini ukuthi azobona uSjava nje. Abhuti likani? Kitengi. Uhlile Khodebeni. Yeah. From eVaal. Okay. Uhlobona uSjava. Ubani? No, man, Kefenas Java from long time ago. It's not the first time Keri shown Java. I've been to Chef Fulchas Java from Ko Carnival, Ko Paris Palace. But it's my first time coming to ICC. Ngombuga so perform Java. It's been my desire. I'm a fan of Java. I couldn't pass this one. I passed the one from a Cape Town. Ngathi lena ke ngeke kosuka ko Vale Kitlemo ngoba kuSjava. Njengoba sizobuka uSjava namhlanje iliphi iculo o excited ukumbona perform? Oh my goodness, winter nights. Every time I go to a Java concert, he never performs it. So I'm hoping that today in front of 6,000 people, he actually does. Cishe wonke. Yeah. Kodwa leli cishe nathi uMadlushi leli nje la mama ngoba umakho uzobe khona ngiyamazi uzobe ehleli ngaphi engathi nje athi ukulithi vanya wonke kodwa ngiyawathanda. Yeah. Hey, uSjava lapha akashaya no Big Zulu athi omunye. Ngifena kaSjava all the way. Ngizosuka futhi manje I think on the 26th of October uzaba se Carnival. Ngizabe ngilapho futhi. Hayibo, uSjava bathu. Hayi, ungiphoyisonile. Ntokozo Ngcobo. Alrighty. Nozipho ngubane? Alright, nama fans aSjava nabalandeli baSjava. Ngifuna ukwazi ukuthi namhlanje nilindeleni kwi concert yaSjava. Yini nifuna ukuyibona namhlanje? Mina ngizokhala nje. Ngizolila nje. Nami ave ngikhalisa uSjava. Sisibahle lana basuke eStenga bathe lalela sisuke eStenga size eThekwini ukuzobungaza uSjava. The outfit is Xhosa inspired. Ngoba ngishadele kwaXhosa. Yebo. I-outfit eyakwaZulu ndingumXhosa kodwa. Uyayazi mos bana amaXhosa namaZulu sister no brother. Vele. I mean, come on, we're talking about Java here. I mean, come on. A winter nights where ave mafishane. Nanokuthi ngifisa athi angixolele ethi ngikhumbula uma I should put something together that will represent him, So basically the female version of uSjava. Oh, mina nguSjavanela uThumbile Khihla Masemeshi. Yes, so lo Sjavanela lo come from Sjava, then Nela is from my name. So it's been 10 years supporting him. Officially, I came here from Joburg to support him. So yes. Iliphi iculo ofuna ukumbona perform? Ubaba, please, Ubaba. Usiculelo nani? Ubaba emhlabeni. Isimpilo yami in your eyes. Omunye umuntu uqamba amanga ngoba yena yedwa ngoba yedwa. We see the difference that he makes, and I wish isiZulu was an international language because I believe he would have been top 1. Top 2 and definitely not number 2. Period. And all I want to say is may he pat himself on the back tonight and for him to know that he will always be him. Legend in the flesh, but nathi njani? Ngiyaphila kunjani sisi wami? Ngiyaphila nami, usanda ukuperforma, uqeda ukuperforma. Tell me performance yakhe ihambe kanjani? I-performance sisi wami ihambe kamnandi kakhulu, abantu banijabulele, abantu uthi ukuthi bebenikhumbula, so nibe nexesha elimnandi kakhulu. Ladies and gentlemen, boys and girls, buhle benjalo. Unjani sis? Sabona sis, uyaphila? Ngiyaphila unjani? I think I lifted my eyes and I saw like over 5,000 people. Amagama angakabi nawo kwamanje kodwa kuyangithokozisa ukuthi I'm able to live my truth and Jabulani uyangithemba ngomsebenzi esiwenzile together. So I'm honored and I'm grateful to be here. Wena noSjava ninobudlelwane of very close. Yini into ongafuna ukisho kuSjava njengoba sobungaza u10 years wakhe? Ndifuna uthi wena sisi wami ndiyavuyisana naye kakhulu, usebenzile imisebenzi yendoda iyabonakala iyayilandelela uyabo. Into ayityalile apha kule industry iyabonakala, so ndifuna ukuthi siyamhalalisela kakhulu. All right. Ndiyazinca ngawe Jabulani and ungadinwa because zininzi izinto ezidibana nazo kule industry yethu.
umculo wakhe uyasiphilisa sonke, so there is no way we can't all fall in. So I'm proud of you, Ngadini. Ngifuna ukwazi ukuthi iliphi iculo ongakhathali ukuliperform stage. Ngunomvula. Ngunomvula sisodwa. Ngunomvula yeah. Ukhozi FM luhamba phambili. Happy Shabbat Day, Ukhozi FM luhamba phambili. Oh, I'm so excited. Song. Ngibona traffic ngathi iningi la ICC. Ake ngize ngizobheka ukuthi ngingareporta ngithini. Ningashayisani iphathe kahle no man. Ave ngijabula ukuba la. Ngiyabona ukuthi Ukhozi luhamba phambili nabaculi abahamba phambili. Ukhozi FM TV sisaqhubeka ke sikhona la eDurban ICC kodwa leso sikhathi sokuthi ivale mfana isikhathi sokuthi igoqe. Khona nami ngizokwazi ukufana ezinye izingane ngihambe ngengaphansi ngiyo enjoy. Lalela kumnandi ziyaburuka uma ungakwazanga ukuba khona next time. Siyabonga kakhulu Sjava mfana omdala kwaze kwamunandi KZN ICC kodwa ke nathi njengoba abantu ade bephume kangaka siphinde saphuma Ukhozi FM TV sayoza ukuthi abantu bathini ngenkululeko yabo njengoba kuyinyanga yenkululeko sabubuza kubona ukuthi hayibo nithini bathini lapho. Ukhozi FM luhamba phambili. Nkosi ngiphile Mkhize from Westville. Abaningi bangazi ngoCC. La eSouth Africa umuntu mina nje in person angizizwa ngikhululekile ngenxa yokuthi kunalesimo samaphara awukuthola ukuphumula ukwazi ukuhamba freely kodwa we were told ukuthi kune freedom siyasaba nje yonke into eyenzeka la eSouth Africa. So ngaloko ngizama ukusho ukuthi ifreedom ayikakabi khona mhlawumbe iseza kodwa njengamanje ngiyibona. Yes, sanibonani igama lami uTerence Olifanti. Yes, I do believe that we are in our freedom days, definitely. We get to establish businesses as the youth. Siyakwazi ukuthi siqashe nabalingana nathi. We are able to grow from la siphuma khona. Ama opportunities esasingenawo kuqala sesinawo manje. So yes, we are in our freedom days. Siphila kahle, si right, we are fighting this life thing. And ngokubona kwami ngibona ngathi asakabi free. And that is just because ingqondo yomuntu omnyama ngikholwa noma futhi ngibona ukuthi isabophekile. Umuntu omnyama akakayiboni ukuthi unamandla. So as long as ingqondo ingekho free, then we are not free. Siyabonga. Igama ngumsizi Mthethwa, stage name bangaziwa ngomabizo. Yeah, mina ngokubuka kwami inkululeko ngiyibona ikhona eSouth Africa ngesizathu sokuthi masibuka izinto kwakuthiwa ngoba thina sasingakazalwa siyinzalo yamanje. Masibuka izinto kwakuthiwa zazenzeka phambilini. Masibuka izinto kwakuthiwa bezenzeka phambilini nendlela izinto ezenzeka ngawo njengamanje. Umehluko siyawubona kakhulu ezweni laseSouth Africa futhi siyathemba ukuthi sisazoqhubeka sobona omkhulu kunalona. Ngokwami nje ngasho ukuthi inkululeko ikhona kakhulu futhi esibonga kakhulu nokuhloniphana nje abantu belalele beqhubeka njalo belalela umthetho masuku bekuhulumeni nomthetho kaNkulunkulu kanjalo ukuhambisana kube into eyodwa. Siyabonga. Ayike uyizweleka abantu bekhuluma ngezinto bona abacabanga ngazo nanokuthi kunani emqondweni wabo masithi bathini lapho kodwa ke ufisa ukwazi kabanzi sinenhlelo ezinhle ngendlela eyisimangaliso ubusuku nemini emsakazweni Ukhozi FM okwakho nje lalela inhlelo zomsakazo uzwe ukuthi kukhulunywa ngani ethi Ukhozi_FM Ukhozi FM kodwa noma kunjalo hayibo kwi-line up entsha sinabantu abasha shantambama sikhuluma lapha ngoTshathu Godwe ehambisana noSithandwa Nzuza isiphalaphala soKhozi FM kwi-WNB bakwi-new line up ibona ke abazobe besixoxela ukuthi yini into kulonyaka ka2026 abasiphatheleyo. Ukhozi FM luhamba phambili. Hello Manzoza, yeah kunjani? Ngiyaphila mfoka ngokunjani wena? Hayi siyaphila nathi. Hayi ke yabona namhlanje sihlangana kuphi escreenini? Angithi uyabona? Siyaxoxa nje. Hayi thini? Siyayixoxela nje bakithi. Funa manje Cha ngithi kufanele sazane kangcono ukuze bayile nabo futhi ebezazana ngcono ngithi. Yebo. Kona ke sipenza. Kodwa manje lesi sikhalo esingaka ke ngesani bakithi. Hayi basiqhelela nje. Zini? Ngoba phela nase studio asiqaqani kangaka. Hayi simanga. Inkosi hayi. Kodwa kuhamba kahle. Khamba kahle kakhulu futhi. Kuhle bakithi boningi. Mina ngikhula mfethu. Angikaze ngifisa ukuba enye into. Ngaphandle kwalomsebenzi engiwenzayo njengamanje okusakaza. Engangifunda nabo nje uma ungababona bangakutshela. Yeah.
kwakuzokuhlekwe kwesinye isikhathi ngoba ngangisuke ngisho into eclassini engingajwayelekile ukuthi ngifisa ukuba umsakazi. Uyazi sisekhaya sizingane sifunda o standard 2 o standard 1 ngoba ama grade angafica wa standard 4 mina. Angifunda standard 4 kwathiwa safunda standard 4 sesifunda grade 6 safunda kuma grade ke sasafika kwa grade 12. Yeah. So ke ngangifisa nje ukuba umsakazi. Basha abanye ngifuna ukuba unesi, ngifuna ukuba udokotela, ngifuna ukuba uthisha, ngifuna ukuba umsakazi. Ngoba iredio ngangiyithanda. Ngangineredio yami ke anyway ngiseyingane. Awu. Ngathanda nje iredio nje mina nomama. Yayihlala ukuthi iredio kakhathide nansi ya. Ngiyithanda kabi. So nje into kuphela ibhetri ngangikhala ngicandule kuphela ibhetri. Ngiyayifuna ibhetri itholakale ukuze ikhala iredio yami. I know mina ngikhula bengithanda ukuba i-somatologist. Yini ke le? Ilaba laba abamasajanayo abadila ngobuhle bakwenza ama facial botobotoze somatologist leyo. Ufuna ukucumbaza nje abantu. Umbaza ekudilini umzimba. Kodwa ke hayi umuntu phela ngaleza ikhathi ke yabona uku-apply kahle umuntu angasuka-apply kanjani nga-apply late kwase kuthiwa hayi nasi isikhala ka drama. Ngakukhala kathi kwa drama. Evarsity njalo. Yebo, evarsity. Kuthiwa khona isikhala ngathi mina lapho nginamahloni ke mina. Anginamahloni manje ngisanawo kodwa ukuthi phela ngiyozungibone kodwa nje ngangena kwi-drama kanjalo ke evarsity ngafundela yona nje ukuba kuzokube manje nje. Ngenxa ukuthi usolala isikhala lapha. Yebo. uNkulunkulu ehlela izinto. Wakubeka la ongalindele khona. Ngathi ngifunda. Njengoba sibuka TV nje manje. Ngathi ngifunda lapha idrama ngabe ngivolunteer kwi-station somsakazo i-DYR. Nakho. Ngisakaza futhi nakhona. So ngisakaza ngapha i-TV ngapha njengoba kwenzeka manje. Nakho. Mina ke ngokuzalwa futhi ngakhula eNanda. Yodumo. Hayi West hayi ngalapha. Nje futhi eNanda yodumo ya. Cha ngizalwa eNanda ngikho eNanda eNewtown A elokishini. Le eNanda engasentuzulu. Lele nje ekhona A no C. Ngicela lapho ke mina ngafunda lapho ngaze ngaqeda matric khona. Ngingane nje inkosi yami ebhekile phansi. Hayibo. Cha mina ngizalelwe kwaNongoma. Yeah. Ezweni sakwamandlakazi isigodini sasebuhleni benkosi. Ngizalelwe khona nje ngakhulela khona. Kusekhaya komama ke ebuhleni benkosi ukhaya kithi kusodwaleni. Yeah. Umama kahle hle ngizalwe vele mina umama ngathi uzoshada ngonyaka olandelayo. So ushada umama ngina 1 year. Megana umama ekhaya wathi mkhulu cha banike niyosala ezinye iyekeni ke le. Ayihlale la ngoba isalela ekhaya. Ngasala kanjalo ekhaya kwangobe ngiyo ngokuvakasha nje. Yeah. Yabona ngibuye ngihlalele nogogo. So ke ngizalele nje kwaNongoma ngakhulela kwaNongoma ngingwa kwaNongoma nje. Manje khona ngingwa kwaNongoma. Ngiqubile ke la eThekwini nca amatoko. Okay. Yeah. Ngizwakala. Kushaywa ke uNkulunkulu wami. Yabona mangake ngithi ngiyazama ukubala Sithando ukuthi angishayelani angisazi ukuthi ngempela ngingabala ngifike. Mina bengapheli insuku mhlambe ezimbili ngingabhaxanga. Hawu. Ugogo ubengikhulisa uMandonga balungafaka. Thanda into eqondile ethe beyifanele nje umama kanayo enye ingane kwakuyimi nje ngedwa. Kodwa ubethu mengibamba ngenduku ungafunga ukuthi mhlambe siwu5 or 6 noma 10. Awuhlupha ke kodwa nawe. Kakhulu. Hayi bengihlupha Nkosi yami. Kahle hle energy ebenginayo ibiyenza ukuthi ngihlale ngishaywa nje. Energy ebenginayo. Izingane mangihlala nazo ziyakhala ngeshaya abantu engihlala nabo nje ngangileyo nkinga nje. Hawu. Mhlawumbe sengizocetshwa sefune ngishaywe nje. Hawu Nkosi yami. Ayi mangathi ngiyabala. Akubaleki. Ngoba uyabona ngiyakhumbula ngisho sengise high school ugogo ngibamba ngenduku. Sengise high school nje. Kwakuke kwenzeka impela. Yo. Ngikhonza ukudlala kakhulu ngize ngikhohle izinto ekuthiwa ngizenza. Yo. Hey madodana. Wena? Hey mina ekhaya uma ube strict eShaya Mobeda. Into engikhumbula mina sengashayela yona ngangibuye esikoleni because ngithi umuntu ebuye esikoleni kufuneka uwashe uniform yakho washe neshirt namasokisi uneke ngoba phela yabona abantu abasizayo ngalezo ikhathi babengekho. Ngikhohlwe ukwenza lokho. Umama ebuye emsebenzini ngimbona qhamuka ngithi hawu nomali waya ngithi awema ingqondo ibuye ukuthi awema kodwa ishirt lesikole ngiliwashile ngivele ngithathe kunjalo ngithi shirt ngithi sisokisi ngithi cho ulayini afika uma athi leli shirt elinekiwe liwashe azashi agcina ngici but nakhona lokho
umzali usuke efundisa ingane ukuba responsible. Yeah, Yes. Wazi ukuthi into zakho kufanele ukuyinake. Mina ke phela ngangisayingane ngidlala ngapha. Hey, zanginetha kwathiwa sisi next time uke nje yenze into yenzile. Bunuku. Zobungane. Hayi zasebushethi zebasha. Hey sebasha yabayibo asibhukile ithile ngane. Okay mina akusuka mhlambe ngibusha bami. Ngangiseyingane ngoba nakhona istory njalo lesi. Ngasha la ngashiswa amanzi. So mangifika esibedlela I think ngahlala inyanga. So kwakukhona kwakuseduma ingoma ka Brenda Fassie lethi no senor please don't do that to me. So uma bengeza onesi into encinzayo ngibamba isibindi ngesibindi bangigeza ngithi no senor please kodwa yabona ngiqinisela kubuhlungu but so nje njalo uma wengibuza ngathi wena sithanda unesibindi ngabona ngani ngoba ingoma oyicula una 5 years uthi nje no don't do Brenda Fassie senor. Yeah, hey madad. Cha mina ngikhule ekhaya sithandwa ekhaya elithanda umculo ekhaya kithi. Umaluma uqala nje esigodini sakithi ukuthi kube khona okuthiwa igumba gumba. I-hi-fi. Lo msakazo omkhulu obekwa phe komunye ubekwe lo ngaka. Yeah. Waqala kithi nje. Bakhona nje hi-fi. Futhi ekhaya kithi kuthiwa kwasegqumeni eminye imizi ithe ayibeke phansi speaker umalume sisho kakhulu. Soul Brothers. Hawu madoda. Hayi khosa. Yangena egazini yabo so ngathi mangithi ngiqala ngithi kuba ngiqala ukukhula nje ngiba ngo 11 12 years kwasiqhamuka umfazi omnyama. Okay. Yena umculi ke engamthanda ukubhubha ke lo. Khumbula kahle shonile ngangiseyintwana 2001 kwangangeni ngisho ukudla. Awubake. Shona umfazi omnyama. Khaliswa ukuthi nje angaze ngimbone engamehla enyama. So yena umculi engikhule ngithanda nezingoma zakhe ke zonke ke manje sebenzile mama ikakhulukazi ngalesa sikhathi lesi yeah so nje yena umculi ebengimuzwe egazini no Tupac Shakur MC Chora hayi labo baculi nje sithanda phithi kabasekho yeah ekhaya izinto engiyifundile ziningi wemshazi ziningi ngikhuliswe njengoba ngikade ngixoxela nje ukuthi angazi ngabhaxa kangaki ngikhuliswe mina ngekuthi yonke into kufanele iqonde nje ingane zami engikhulisayo ngikhulisa ngaleyo ndlela engakhuliswa ngayo ngoba ngayibona ukuthi iyasebenza yes mina ngisho namanje into engiyifunde ekhaya ngikhula yabo leyo ukuthi ngihleli namajita angikho endlini ngihleli namajita koshaya u8 ebusuku 9 10 angiyazi kuzoba namhlanje awu yangena nje egazini ukuthi nje ngo7 mina sokuthi ngisendlini ngempela ngisahlala ngedwa ngingakabina ngisayimpohlo 7 nje sho sengihlala eThekwini sengingedwa ngisebenza 7 kodwa ushaya ngisendlini amajita mina besuku ufuna ukungibona beza endlini ngoba bengakwazi ukuhlala ngakufunda ukuthi manje ilanga liqhambi sekufanele ngishone ngasekhaya isikhathi olibhola liyasha kumnandi siqala uhalala sengiyabuka impinto inkomo ekhaya so nje yona into engayifunda yangihlala egazini leyo uyakhumbula ngibuza ukuthi ngigroove up angikwazi mina ngiya ngoba ngisuke ngiyosebenza ngoba impilo engakhuliswa ngayo yangijova nje ngayimina nje hayi cha sakubongela impela wakhuliswa kahle mina ekhaya ngoba mina omdala ekhaya sibathathu mina omdala enganeni kama so ngihlale nje ngumuntu o responsible so nokupheka ngakufunda esomdala ukupheka nje ngiphekela umndeni impela ngithi ngafunda ngangineminyaka u14 hayibo qala ukupheka ukuthi umuntu usazohle ingqanqa hayi ikhafini emsebenzini angena phela uchef awu ukupheka nje ucarne rice yabona lokho sifuna lokho vele ngizomphekela so nje nokuthi uma uyintombazane awukwazi ukuthi uhlale nje endlini kungcola izitsha kwenzakala ngize mhlawumbe kuthiwa mhlawumbe ngivakashile lapho khona ibra mabuthatha kwibra khona ibra ethizeni hayi Nkosi yami uzongithola ke mangibona ukuthi mahliphi uzongithola sengiwasha izitsha ngisho kuthiwa khona kwami mhlawumbe kamngani wami sengiwasha izitsha ke manje undisiwe lento uqaqoqeke ekitchen ekakhulukazi nasembhedeni uma uvuka nje udlula umbhede ungakakhulu nje ukukhuluma namuntu so ezinto sifazane engafunda lokho
Mina nje kahle hle into zami ngiyithola sengiphakathi mhlawumbe nje kuthiwa ngizange ngiplan ukwenza ngoba engangiqeda umatric lapha eNanda. Yeah. So ngongi-apply ngithi bese I think ngathatha i-gap year yabona ukuhlala nje unyaka usayifuna i-gap year bese ethi uma ayikwazi ukuhlala endlini ungenzi lutho awuhambe ubona ukuthi wenze njani hamba noma wenze i-short course i-course ethize encane hawu ngazi ukuthi ubani wayekuthe khona i-radio noma kwakusho like isifatha ngazi nini ngayikhathi hawu yimi lo kuthiwa ngapha khona i-course enziwayo yesonto uye radio ngafika ngayenza i-course i-exam yakhona ukuthi wenza i-demo i-demo tape yakho kulo yithathayo kusiyisa ke uthabukisa la course noma uzeyisa kuphi station osifunayo ngithatha i-demo ngiyise lapho awu aliphelanga ke isonto bangibiza e-DYR ke ukuthi hayi sisinathi slot 5 days wozowenza ngiqala ngqa kwanti ngihlele eNanda mina ngazi impela mina ngokusakaza ngazi mina ngoku-actor kwabile ukusakaza kahle hle wasuka lapho nakho yeah madoda cha mina ngibona esikoleni high school la khona cha ngathi nje kahle hle ngaqopha umlando ngifika ngizokwenza grade 8 nge-matric dance yangalo nyaka ka grade 12 ngango MC yeah ngaqopha nje ukuthi cha nango ngawo MC ukuthi babebonani nabangazi alushalo lohlelo kusukela lapho kwazi oma ekuthenini kube yithi ke sesine matric dance ngangeke ngikwazi ukuba MC ke kwi matric dance yeah so ngiyakhumbula ukuthi nganginokubhala incwadi ngibhalelo Mr Magic wena nje ngihlale ngimbhalela ngiphathe isithushi idube lapha ngicela kompha ayongifakela eposini aze kodwa iphendula izibuko hawu bakithi ngabona kodwa sengila ekhaya ukuthi yindaba engakangaphendula ngoba anti social media ngifika mina nami ngiyekho la ekhaya ngisafika kwangekho social media so kwakusebenza incwadi nama podcast nama postcard hayi podcast postcard hayi ama podcast yeah so mangifika la uyazi ukuthi Sithando ngithe sengiqalile ngisebenza hey ngeviki mhlambe bengifika incwadi eyingaka itaki nje ipost lakho nje abalali bebhala ngathi mina hayi kulinda akaza ngiphendula akakwenzeki kona hey yeah ne mangifikela ukuzingabaza mina empilweni ngeke ngithi ngaba ngikho la ukuba kuthiwa kumele ngibe la engikhona nje impilo yami yonke nje mina ngumuntu okholela ekutheni izinto zenzeka ngesizathu ngiba endaweni la kufanele ngibe kuyona ngesikhathi kufanele ngibe kusona ngaso so mhlawumbe mangabe ngisendaweni ethi mhlawumbe ngibona ngathi ngiyengabaza ngithi no Sithandwa ungayengabazi la kumele ube khona so enza noma yini okumele uyenze ukuthi ube la kumele ube khona ungayengabazi ungalayela abanye abantu bathini because njengula nje kumele yeah hey angazi nomhlanje ukuthi ngiyayitshela yini ayaka ngijwayele ukufika leso simo sokuyingabaza umuntu uyazazi yazi hayi uyayithi ngiyibuka manje le nto hayi ukuthi umuntu uyazazi angijwayele ngempela ukufikela isimo sokuyingabaza ngihlale nginenkani nje mina ngihlale ngingazi ukuthi into engayenza ngihlale ngitshele ukuthi lokhu ngizokwenza lokhu yeah ukwenza I think yeah ish angijwayele hayi ngijabula kakhulu uyabona umuntu usho semdala ngijabula kakhulu mina mangihlezi nezingane zami nje lapha kwami yeah xoxa ngibaxoxela izinto bathanda kulalela ngibaxoxela indaba nje ihlukahlukene so I think ngijabula kakhulu mangihleli nezingane zami nje kwami bakithi kumnandi yeah nokuyibona ikhula nje phambi kwakho yeah into enhle iyona into engithokozisayo nanokuthi ke kwesinye isikhathi ngiyasithanda isikhathi sokuba ngedwa nje ngithanda ukuresearcha mina nokufunda izinto naleso sikhashana ke kanjalo haya wena mina ngiyajabula uma ngabe nami ngisekhaya nomndeni wami futhi ngiphinde ngijabule uma ngisemsebenzini noma i-radio noma i-TV ngiyajabula nje ngoba kuyajabulisa ukuthi yabo uvuka usuku nosuku wazi ukuthi khona into yenzayo kumele uyenze kumele uyiqede noma uyifeze empilweni yakho lokho nje kuyajabulisa nokwazi ukuthi noma kuthiwa ingane ngilenze ikhona ekhaya mase zithi ma ngiyacela uyazi ukuthi ngingakwenza lokho ngoba ngiyasebenza so umndeni nomsebenzi ngijabula ngife
6 months. Awu mkhulu wayo 6 months. Hawu, ngifuna kangaka kodwa Jesi. Hayi mkhulu 6 months. Kuningi kakhulu mina engifisa ukwenza makuthiwa ngithola imali ezigidi ezingako zamarandi. Kuningi kakhulu 6 months mningi. Hayi Ingaphela nje ngesikhathana esincane kabi ngoba izinto ezingihlalela ngizazi zingaki. Iqondene nami nengaqondene nami. Yeah. Ayi 6 months mningi kakhulu. Kuningi yebo akukho engakubalula kume ukuthi nakho. Yeah. Yeah, kodwa nje ayikuningi. Hayi ngeke 2 million in 6 months. Hayi ngeke uzoshaya ngophela u6 months nakumina hayi. Yeah. Hayi ngeke uphele nje. Ingabhubhuhleka fast. Wow. Ngiqala nje ngama school fees. Kwathi da. Usuku olodwa lolo nje amazi ngidile nama school fees nje. Yabo. So ayi 6 months mningi kakhulu. Kodwa khona ngenza izinto yabona ezibalekile. School fees ngisibeke phansi. Mhlawumbe medical aid. Ngibona ukuthi ngiyiphusha noma 3 years. Yabo izinto lezi ukuthi engiyidinga empilweni. Uyabona? Qala ngazo. Akabeyilethe yazi. Abayilethe basibakhombisa. Hey. Okay, Sithando. Yeah. Asitshela abantu mfethu ukuthi uhlelo sitholakala kulo emsakazweni Ukhozi FM. Sitholakala ngomsombuluko kuya kulesihlanu ngehora lesithathu ntambama kuya kwelesithupha kusihlwa. Kusho ukuthi u3 afternoon. Yes. To 6 PM drive time show. Sitholakala ngesikhathi leso. Abantu bazothola ulwazi oluningi kakhulu lapho. Bazothola izinto eziningi ezakhayo, bazothola izihloko esayisiyidingide nabantu abasuke bese inkingeni ezithize sibheke ukuthi bangaphuma kanjani kuzo nama advice nje izeluleke iqhamuka kwabanye abalaleli ngama voice note bazohleka kuzoba mnandi nje ayikho into esingayiphethe bakithi. Yeah, sicela abantu basilalele. Yeah. Njengoba vele utshatha eseshilo lelo Ukhozi FM. Kunjalo nje suke sikhona phakathi nensuku ake kuthiwa ikhaya nekhaya idinga ubaba ikhanda njengoba sekufika umama ke nje manje ekhaya umama wohlelo Yayibona. So manje kuyabalance ke manje kuyabalance manje izinto ezibalansile manje na kuqhuma ngapha ubaba kuqhuma asithi phela ngisho ukuthi ubaba nomama sengisho nje yabo singathekisa ngokwe radio ukuthi iphimbo lomuntu esilisa lomuntu esifazane utshatha ngapha ngiyazi ukuthi osisi yabo bamthanda kakhulu so no bhuti ke nami phela bafuna ungizwa so nje so ikhona nje ibalance 3 to 6 wasabantu bakho WNB izoshisa hayi indaba yokudlala kodwa ke into ebalekile qhubeka wena usilandele @ukhozi_FM ulandele zonke inhlelo zethu sinama podcast uma kukhona ezinye izinto ongakwazanga ukuzizwa khululeka sinoproducer abanamandla abakuthathela yonke into ongayizwanga sifake kuma podcast ungene nje ukuthi www.ukhozifm.co.za #ukhozifm ilokho nje okubalekile mina ke Rosarili Marixinizer untombi zamashenge ezinenhlanhla buthelezi ngisuma nokuyibongela kusazoba ngwamnandi kakhulu ngoba phela siyaphuma siya kubantu siyozwa siyoxhumana nabo ngo siyabathinta nangezandla nangokomphefumulo phela sisakaza ngomoya kubalekile ukuthi masixhumane ingakho sisho sithi mlaleli Ukhozi FM sikuthanda ngendlela esimangaliso qhubeka uhlale noKhozi FM TV sisazokulethela iqephu ezihlukahlukene ezinakho konke okuthokozisayo ngiyabonga. Ukhozi FM luhamba phambili.